Okay. When last did you see your partner? 3 days ago, a day before yesterday. Okay. And what is your partner's name? It's Anisha. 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 Yona qolan ban Anish. Sudah hey wenja ubani Anisha. Hawu, uya nkosazana. Nkosazana. Who's nkosazana manje? Ngitshela isikwenzakala. Wena uyangiphaphela sithi ugeza ngedave. Nenkinga. Kuyakhona ukuthi ngikuthole ugeza ngensipho encane ngathi sim card. Ye. Bese ufaka amajina usafaka amakhodro ne. Yeah, ina usemoyeni. Yabuza ngikhona. Uthini ubani Anisha? Ubani Anisha? Anisha phela sida sami bengingathena pheze ukudeli ngathi. So ngicine 3 days ago manje. Yabo. Angifuni ukwenza i-try shoulder yami yabo lento le at the same time. Sengidark manje, sengidark. Yo, awusesha yabo he, awusezwa manje. Yawudla. Nawo washesha kakhulu. Ngitshentsha amakenzakalani? Skara. Wena ngijwayela wena. Hayi ngijwayela uzuzothitha lesilamba Can you ask him why he's cheating? Futhi why cheats man? Ngitshita kanjani ngitshele Anisha futhi awuyini manje. Usaphinda futhi.